Sebefikile-ke abakhongi ekhaya kuzolotsholwa mina. Ayike nami sengiyimbozile ngithe khoce lapha ngiyetshali sengizenza into elungile ngibe ngizazi kahle ukuthi ngonqavu ngqavu. Ake bakwethu kuthe nje kusaphakathi naphakathi nezingxoxo zamalobolo aqhamuke kumalume. Niyamazi-ke lolo hlobo lelo lamalume womndeni. Aqhamuka umalume athi ingane kasisi ngoba usisi wayizala engashadile ingane yale ekhaya. Umina inhloko yale ekhaya omele ubaba ngoba ubaba sashona. Imali yamalobolo ngifuna ize kumina yonke. Usahamba udakwe ubudlile avelane akhubeke awele esiphunzini ngekhanda. Ashone khona lapho umalume. Hey Nkosi yami ngicela ukunitshela ukuthi kube kumbi-ke kade kuhlangenwe ngezindaba ezinhle kangaka kuzolotsholwa kube kumbi-ke sekuphuma isidumbu egcekeni. Uyabazi nje lobo buhlungu ukuthi ngamalobolo wakho kuphume isidumbu egcekeni. Bakwethu kube muncu bahamba bakhwenyana kube muncu nje bahamba bakhwenyana sekulindwe manje imoto kamasingcwabisane ukuthi izolanda isidumbu sikamalume because siyawukhokhela phela umasingcwabisane. Ngicela ukunitshela ukuthi imoto kamasingcwabisane yaduka ithi yasifonela isikhulumise nabantu endaweni abasuke bengalapho la ikhona. Basho sisho uthani sendaweni eright iqhubekani. Imoto yaduka ithi yona ibona imist inetwork ingasaconnect yaduka. Cabanga isidumbu seloko sishone emini shone ekseni yasemini ngabo 10 so ngabo 10 ekseni yasemini ngabo 10 kwaze kwashaya 6 imoto yaze yafika ngeintatha isidumbu salala nasendlini kumele isidumbu sizolandwa. Cela ukunitshela-ke ifike-ke imoto sathi nje singahamba isidumbu omakhelwane phela sebeyafika bazosibona the following morning. Mebefika omakhelwane besazosibona behlele ezihlalweni sekukhona-ke phela emndenini ohleli lapha esponjini kubekwa amakhandlela nezingubo. Livelane nje ikhandlela licime kungenamoya. Thwali yakhanyiswa ikhandlela licime ikhandlela kungenamoya. Baqala omakhelwane ayisiyaqala ukuthi sikubone lokhu lagcina seliyekiwe ikhandlela ngoba lelithi nje liyakhanyiswa licinyo. Ayisiyaqala ukubona lokwenzikayo sho ukuthi lento le ikhona into eyibikayo sikhona isimo esibikayo lento le. Ake madoda ngoba ubaba wakuleli khaya omkhulu wami wesedlulile emhlabeni kulando sho ukuthi obaba omncane bakuleli khaya sho ukuthi omkhulu bami abanye balandwe bafike bakhanyisa impepho ngoba bathi nje isinyama lento ukuthi amakhandlela angakhanyiswa bakhulume naye bekuyise wahamba udelelile lekhaya wahamba umosha umcimbi wekhaya sicela uyiphathe kahle ziphathe kahle bopha lolaka lakho bopha lokudelela kwakho kungathi noma usokwelinyizwe amathonga kithi amadlozi akithi azofika angakwamukeli bekuyise ziphathe kahle ngoba umoya wakho uyohleza untaza uzulazule emhlabeni ayihlale phansi ibophuthu phondo. Wathi usakhuluma nje sho ukuthi umkhulu omncane obaba omncane lekhaya kwacima kwayona lo mpepho leyo. Bakhona abanye abahlele ezihlalweni bakhona abanye abahlele ocansini bakhona abanye abahlele esponjini yabo wonke umuntu uthobile phela kukhulunywa nempepho manje. Ngicela ukukutshela abahleli ezihlalweni bezwa izihlalo zigxuma zishifta nazo. Haki nightmare yaqala lapho ngoba wayethi lo sesponjini ehleli kumantrasi embozi iragi levelani iragi liphephuke aphuceke iragi. Isiphithiphithi sesishingishane esasenzeka egcekeni kuthiwa kuyaphekwa kuchitheka amabhodwe. Kube isiphithiphithi nje esingaziwa. Isiphithiphithi esingaziwa lapho kusawumsombuluko kuphela. Kusawumsombuluko kuyoze ngcwatshwe ngomgqibelo. Site soyithini-ke la kusawumsombuluko kuyoze ngcwatshwe ngomgqibelo sokuyisiphithiphithi esinjena. Ngicela ukunitshela ukuthi babaleke manje omakhelwane sekuyindaba exoxwayo emphakathini abantu abazosiduduza abasekho ngisho nesoso elingenayo akusekho ngisho nesoso-ke manje ngoba bezi abantu ukuzoduduza. Ngiyayibona induduzo yabo kodwa ngikhalela nje isoso. Ngicela ukunitshela ukuthi kusenjalo hawu sesithi siyopheka bakuthi siyococa amazambane wonke aseyimbewu. Amazambane kade fresh nje ethengiwe aseyimbewu wonke amazambane uyabona ukuthi aseqhuma isihlahla kwayimanje. Into ezothiwani-ke bafethu lena ugesi uyacima uyaphela i-chaos endlini kade nje uklinile ufica sekunedamu lamanzi. I-chaos ongayazi nokuthi i-chaos ozoyithini lento le.
Ziqaleke iy'hlobo ezazisivakashele zithi zona ziyagoduka aziyazi into ekanje. Azikaze ziyibone into ekanje. Zisilahle iy'hlobo sesisele sodwa-ke manje. Ngicela ukunitshela-ke ukuthi ngoba ukudla sasingasakwazi ngisho nokupheka, singakwazi ukwenza lutho ngoba buthi uphakamisa isipuni, sivelana isipuni siphuceke esandleni sikuchithe lapho ukudla. Sesidla komakhelwane, uma ngabe uyodla uyahamba uyodla komakhelwane. Ngicela ukunitshela ukuthi lifike-ke usuku lomngcwabo sesiyinto nje ekhathele, siyinto eyimvithi ngoba uthi uyalala ebusuku kunomsindo, kunomoya, ingubi uyaphephetheka, uyaphephetheka nje kuvelane kube nomaskiti abaningi babangumsindo, akulaleki, kucula iy'nyoni ebusuku. Khona-ke umuntu wesintu wayesebiziwe egcekeni ukuthi azolungisa lesi simo. Umuntu wesintu wathi lento izolunga mhlazane ubhuti wami wangcwatshwa. Kwasho nje simngcwabe izophela yonke lento le. Izophela yonke lento eyenzekala la egcekeni. Ake ngempela lufika usuku lomngcwabo. Angisho niyazi ukuthi isidumbu sifika ngolosihlanu. Thina emakhaya angazi kwenziwa kanjani kwezinye indawo. Kodwa thina ngesikhethu isidumbu sifika ngolosihlanu. Mase sifikile isidumbu kuba umlindelo ngolosihlanu. Ngomgqibelo kusasa ekseni singcwatshwe isidumbu. Guess what-ke vele besazi ukuthi umlindelo ngeke bafike omakhelwane. Kwafika idakwa zakhe ezazibidlile zibibeke la. Zithi ngeke singamngcwaba umfowethu yena bekade eyihansi ephuza mahhala ehlezi nje engenayo imali ephuza utshwala babantu kodwa besimthanda besimphuzisa ngeke singamngcwabi. Zaliqala iculo zalisho iculo izidakwa. Lapho imoto i-undertake sekumele imlethe ubhuti ayakafiki. Imoto ayakafiki kuthiwa ivelane nje yafa endleleni imoto ethwele isidumbu. Inkampani yey'dumbu yathumela enye imoto. Imoto futhi yahamba nje kabili kathathu nakhona yafa endleleni. Inkampani yey'dumbu yasifonela yathi ayisazi ukuthi yenze njani because they are sending the third car. Sho ukuthi nale moto yesithathu izophinda ife endleleni. Ngicela ukukutshela-ke babuye futhi-ke obaba omdala, obaba omkhulu abancane nomkhulu labalamana nomkhulu wale khaya, sho obaba bale khaya. Babuye-ke manje bazokhuluma-ke manje futhi empephweni, bakhuluma empephweni sebehamba nenyanga. Mfethu siyaxolisa mhlawumbe sikhulumanga kahle sakubeza ngesideleli, sicela ukuthi uncenge bandla, sicela uncenge nje kuze isidumbu size sifike le khaya ubekwe endlini yakho yokugcina, you deserve indlu yokugcina, siyaxolisa njengomndeni. Yafa endleleni kwayona leyo moto yesithathu yakamasingcwabisane phela. Ayike kwaze kwaphuma manje-ke iveni yomndeni. Induna yabhala incwadi, kwabizwa amaphoyisa, kwachaza ukuthi nanti udaba olukanjena, it's an emergency, isidumbu sisendleleni, imoto ayihambi, izolandwa iveni yomndeni, nomndeni uzohamba iveni uyincenga kancane, uphaphatha, ushisa impepho, nenyanga yayisiventuzela. Inyanga-ke yayisiventuzela, iveshezela, igqishazela, idilaya indlu. Ibona ukuthi ididekile inyanga ukuthi yaze yaphoxeka phambi kwabantu ukuthi naku ihlulwa umsebenzi. Ake kuhanjwe-ke kuhanjwe nenyanga, isidumbu sesiyolandwa endleleni kwimoto yamasingcwabisane, kuziwe ngeveni. Sekusebusuku phela lapho iy'dakwa ziyasho, ziyacula, zila, ziphethe ukudla kwazo, ziyayidlela. Azinendaba, zinamsebenzi zona nalesiphithiphithi esenzakalayo ukuthi isidumbu sikhona noma sikho. Angazi noma zayiphuza isipaliyoni noma zaseyidakiswe uyena yini umalume phela lo shonile. Isidumbu safika ekhaya sesifika ngey'ntatha. Babehamba beyincenga endleleni imoto. Obaba bakulelela ekhaya bambe beyincenga baze bamthophe, siyaxolisa phela. Wena ngqengelele, wena Buthelezi, ungowakwethu Nkosi yami siyaxolisa. Sicela usibekezelele nje sifike ekhaya siyokubeka endlini yakho yokugcina. Babehambe bephaphatha nenyanga ikimi idila imoto ngoba nje imoto kube ngathi iyasindelwa. Kube ngathi iyasindelwa imoto ingafuni ngisho nonyakaza, iphuma inyanga badla neshoba la ichela incenge kushiswe. Kwaze kwafikwa ekhaya, kufikwa kanzima, kutibiliwe. Safika-ke isidumbu ngey'ntatha, sadinga amadoda endawo ukuthi azosiqukula because sasingeve sisinda isidumbu. Kwakusindwe ngathi kukhona itshe, abantu baze bavule esidumbini bathi hayi khona into efakiwe la,
akufakiwe mhlampe itshe angazi itshe ntoni. Hey, kwakudingakala amadoda ibhokisi laze labekwa emaragini abhanqiwe kwatutshilizwa ngalamaragi lawo. Wathini ubaba omdala lo kuyena umsusi baba omdala kule khaya okuyena umkhulu omdala yabo, wathi yena yazi ukuthini, lesidumbu lesi asingabe sisayiswe endlini, angabe kusenziwe into eziningi, asivelane sifakwe emgodini because babekhona abantu vele abagubha umgodi ubusuku bonke. Asivelane sifakwe emgodini, umngcwabo uzoqhubeka usemgodini because singasiyisa endlini manje lesidumbu lesi sizoba nezinkinga. Akhale-ke manje amakhosikazi akhala umaye ukuthi wakwayizwaphi lonto leyo. Umuntu kumele ashunqiselwe impepho atshele ukuthi lana isekhaya kini, usukubona okugcina kumele kukhulunywe naye. Bakhala omama baze bahawukelwe ngempela. Isidumbu sangeniswa-ke ngempela endlini, kwakhulunywa lezi ey'khulunywayo, kwaphunywa nangengoma ekuseni ukuthi isidumbu sike nje siqubuleke. Sangavuma ukuqubuleka, sangavuma nje ukuqubuleka isidumbu, sangatibileka isidumbu. Kwalandwa amadoda omphakathi, kwalandwa iy'nkabi zokuboshela, kwalandwa iy'mbongolo ukuthi zizodonsa isidumbu. Sathi nje cha, andizi mina. Ngicela ukunitshela ukuthi sakhishwa, sesiphushwa, sesidudulwa kanje endlini, sesiphushwa, sesidudulwa. Ake sangcwatsha-ke isidumbu bakithi. Sengcatshwa isidumbu ngaphakathi enhlizweni yami angisafune lutho, ngithi akahambe. Makahambe, angisafune lutho enhlizweni yami ngaphakathi. Ake inyanga ikhoshikelwe enkulu imali lena kuthiwa igeza umuzi, ichele inyanga, ichele ngisho ney'mpahla zakhe kuthiwa zithathwe ziwashwe ngemithi yenyanga. Kwawashwa isidumbu sakhe naso sakhulunyiswa, sakhulunyelwa, sachelwa, kwenziwa izinto, kwaklini ijalidi lonke. Hey, abantu sebesisaba endaweni, sebeqhelile bemile abantu. Ngicela ukunitshela kwenziwa zonke izinto kugeza ukuthi lesidumbu njengoba sesishoniwe satshela kwathiwa ufile wena, ufile. Hlala kwabafileyo, ungabe usabuya uzophithizela kulo muzi. Iphelile indawo yakho, eyakho indawo isemathongeni ale khaya. Hamba uye kuwona. Iphathi engiyeqile enganitshela ngayona ukuthi before isidumbu sifakwe emangcwabeni, after sesitibuliwe, inyanga yathi isidumbu asikhishwe sibekwe phezu kweragi. Mase kuthi umndeni wonke uze ngey'nduku usivambabule isidumbu because lo muntu mangabe engashawa engatshengiswa ukuthi lento ayenzile yimbi, uzobuya azohlupha. Kwathiwa yonke ifamily member ayimshayi. Kwathiwa umuntu ongeke amshaye uzobuya azohlupha yena, uzothola intuba yokungena. Ake bakwethu sasithatha amatheni sizivaxe isidumbu, sikhuluma hamba uhamba uye kwabafileyo manje, awusekho emhlabeni, ushonile. Sicela ukuthi ubuye ungabe usasihlupha le khaya. Wonke umuntu wekhuluma eshaya isidumbu, wonke umuntu ekhuluma eshaya isidumbu, savaxa. Thema sesingcwatshiwe-ke sekugeziwe yonke into. Hey, kwathula umoya manje ekhaya, kwaphela isiphithiphithi lesade senzakala. Sakwazi nathi ukuthi silale ngalobo busuku. Salala impela, kwafika amaphakathi kobusuku, futhi sasikwazile nokupheka, sadla nani. Kwafika iphakathi nobusuku sabona ukuthi hayi izinto zihamba kahle. Zonke izinto zihamba kahle, akukho nje okuxakile, akunamoya, akunalutho ehluphayo. Kuthe la sekusa khona, sekuyintatha so yabona sekuzoqala ukukhanya. Sezwa iy'ngane ey'ncane zele khaya ziskrima inabo 2 years. Ziskrima kanye ziyahayiza, ukhala umaye iy'ngane ngisho nencane na 6 months. Zikhala umaye iy'ngane ziqandula ngesikhathi esisodwa. Jesu Maria ma, yaqala inkathazo. Umalume uthi ufuna ilobolo lakhe ngoba umalume yena akakwazi ukungena laphayana kwelamathonga, ngoba akakwazi ukungena kwelamathonga. Bathi uthi ubaba kamalume umkhulu wamshiya umalume laphayana ukuthi abe yinhloko yekhaya, kodwa manje umalume yena akazange waba yinhloko, wavumela ukuthi imali lamalobolo ithathwe abafazi. So akakwazi ukuthi angene kwelamathongo imali yelobolo engayiphethe. Ucela umndeni ubuye uzomphathisa imali yelobolo ngoba kusazoshuba.
Sithe sisalalela iy'ngane kanjalo, ngicela ukunitshela ukuthi thina esasimshayile umalume zaqala-ke manje. Sizwa ngey'nswazi ziyasishaya, sizwa ngey'nduku ziyasibambabula, but akunamuntu osishayayo. Sonke sesiyakhala, siyabaleka, isiphithiphithi-ke manje egcekeni, isiphithiphithi egcekeni. Asiyikhiphanga yini na imali yamalobolo? Sayikhipha imali yamalobolo, lagujwa ithuna likamalume, yafakwa phakathi imali yamalobolo. Wangcwatshwa nayo imali engangilotsholwe ngayo. Ingalelo langa-ke saqala khona sathola ukuphumula emndenini. Ngizosibeka lapho-ke family isitori sethu isiyolala ibonene ey'torini ey'landelayo. Buzz SA to all social media platforms. Siyanithanda kakhulu.